Haleluya, haleluya emvuselelweni. Haleluya, haleluya. Nasentambama lishonile ilanga, sanibona lonke maKristu egameni likaJesu Kristu, amen. Angiqale ngokuzazisa. Igama lokuzalwa uThabo, isibongo engasishiyelwa ubaba ubedlule emhlabeni, uMabele. Ngiyazi ukuthi baningi vele bazohluleka ukusibiza. Ngokuzalwa nguMtswana, ngikhuluma isiZulu, amen. Nginakile kakhulu, bantu abadala, ukuthi ukusukela emini lenqola ishayelwa kakhulu ngababuya ngale South Africa, amen. Lokho kunginikeza isiqiniseko sokuthi ngiyasethemba eSouth Africa, amen. MaKristu, ngizoba mphathi ihlelo walenkonzo, amen. Angikusho lokho ukuthi kunemfihlakalo okanye izambulo ezimbili engazithola ngingakadluli emhlabeni. Ngambulelwa uKristu, ngamazi ukuthi umsindisi uthethelela izono. Esesibili, ngambulelwa ibandla lenkosi yethu uJesu Kristu. Uma ufunda u532, uthi uPaulo inkulu nemfihlakalo, uthi ngikhuluma ngoKristu nebandla. Mina ngiyambulelwa lokho, maKristu. Ngiphila kulo mhlaba, izono zami ngithethelelwe, amen. Angeke ngikhulume kakhulu, ngizobaphathisela. Thina ngale eSouth Africa siyazi ukuthi isihambi asiphathi mphako. Sizela bafowethu la ngihamba nabo, awu, sirelaxile, sithi hayi, nathi sizondlwa, sizofidwa, siphiwe ukudla. Uma sifika la kuthiwa hayi, nayi inqola, shayelani bafowethu, amen. Ngokusizwa kakhulu baNkulunkulu ngizozama ukuthi ngiyishayele kahle lenqola, amen. Angibonge kubafowethu labangishiyele ukuze nami ngigojele, amen. Siyabonga bafowethu, nisebenze kahle kakhulu kulezi nkonzo ezedlule, inkosi ibusise, amen. Praise team, ngicela ukusebenzisana nani, hlabelelani elipholile, bese siyayicela inceku yenkosi la kancane, bese siyayicela la inceku yenkosi uPhishongwe, mfundisi Phishongwe. Uma sebahlabelela, cela uthathe le ndawo uzokutshela ubaba uNkulunkulu ukuthi baba ube nathi kulezi nkonzo ezedlule, nakule siyacela ukuthi ube nathi. Hlabelela. Hey.